uJesu yakubisa manje, uJesu yakubisa manje, uyohlala esonweni kuze kube nini, uJesu yakubisa. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yami uJesu Kristu, inkosi egcotshiweyo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongenzela umusa omkhulu, nami ngisaphilile emhlabeni bazalwane. Obamufakazi bazalwane, ngabona umbono. Lo mbono lo ngangawuqonda ukuthi uchaza ukuthini. Ngayibona bazalwane ngisemzini kaNkulunkulu, futhi akekho owangitshela ukuthi umuzi kaNkulunkulu. Ngabona ngendlela okwakukuhle ngayo, utshani bakhona obuhlaza nezimbali ezinhle eziyinhlobo ngeinhlobo engingakaze ngiyibone. Lezi imbali ubuhle bazo zazi izinhle ngendlela emangasakhangwe lobu buhle. Ngathi enhlizweni yami ngiyahlala kule ndawo. Le ndawo le iyikhaya lami ekufanele ngihlale kulona. Iyikhaya lami la ngempela engizohlala la. Ngasho ukuthi ngiyahlala impela la kule ndawo. Ngabona umuzi omkhulu, ngabona nomnyango omkhulu. Ngahamba sengithi ngiyongena. Ngathi ngisaqhamuka nje ngithi ngiyangena. Kwavele kwaqhamuka ofaka ingubo ezimhlophe ezinde ishaya phansi. Wangivimba. Ngathi ngiphuma ngapha, wangivimba. Ngathi ngiphuma ngapha, wangivimba. Wathi kumina, uzoshada kanjani ngengubo yomshado engcolile na? Ngayibuka into engiyigqokile, ngabona ukuthi hayibo, ngifaka ingubo yomshado. Kepha le ngubo ingcolile ngendlela emangalisayo. Nami nganelisa ukuthi le ngubo le ingcolile. Akekho umuntu ongathi mayishada ngengubo enjena. Nganeliswa ukuthi impela ingcolile. Wayesethi lo muntu ke hamba uyofuna ingubo ehlanzekileyo. Ngahamba ke bazalwane, sengaliwe kanjalo, ngahamba. Ngayibona sengathi sengise eyitolo emhubheni yeTheku, yonke lemhubhe la ngazi khona ukuthi kudayiswa ingubo zomshado. Ngaphaphama ngiyilapho nami ngizama ukuthi ngiyothi ngiyofuna ingubo yomshado. Lo mbono ngangingawuqondi, ngingawazi ukuthi uchaza ukuthini. Umuntu oqale ngabuza kuyena, ngabuza kuma wami, ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe ngaba khona ngangichazela kona. Uma wavele wahebeza nje kakhulu, wathi nje lento le indaba yengubo yomshado into embi kabi nje, into embi kabi. Wangangitshela ngathi ngiyabuza nabanye abazi. Ngahlala ngikhathazekile ke manje isikhathi eside, iloku ingikhathaze, ingidla lento ukuthi chaza ukuthini. Kwangaba khona umuntu ongisizayo. Ngaze ngakhohlwa ke, ngase ngiyaqhubeka nempilo yami yobusha. Ngazenzela yonke into engiyithandayo. Ngaze ngathola nomshado, ngashada, ngathola nabantwana. Ngathola nomuzi, ngaba nomuzi. Kwahamba ke bazalwane, ngagula ngokugula nje okuxakile nje, ukugula engingakwazi nanokuchaza ukuthi kwakuyini le nto eyayingiphethe, ngoba ngangingaguli nje eqinisweni, ngangifa. Ngaqala ke ngahamba ibhedlela, ngahamba isibhedlela saseKing Edward. Ikhadi lami lakhona laze laba yitaki, kodwa kungatholakala lutho kumina. Kwenziwe i-X-ray, kwenziwe konke, kungatholakala lutho ukuthi mina ngiguliswa yini ngempela. Kodwa odokotela mabebuka i-X-ray bangaboni lutho, babuke nama-scans bangatholi lutho, bakubuye nama-results egazi ngatholwa lutho. Baqake kodokotela ukuthi lo muntu siyambona impela uyagula, uyafa. Into abayithola nje, bathola ukuthi la othambeni lwasevalweni kwakuthambile. Bathi kuthambile, ngangizwa nami ukuthi kuthambile. Ngalendlela ukuthi ngangisekela ngesandla. Ngangithi ngihamba nje ngihambe ngisekele nangesandla.
umoya lo ngiphefumulayo kungathi uyayintantela nje ngisekela. Bathola ukuthi kuthambile khona ithambo lelovalo lelo lalingekho. Bathi alikho. Hayi empilweni yami ngahamba ke bazalwane leyo ndlela ke yasesibhedlela umshikashika. Odokotela bangikhiphelela amaphilisi einhlungu lawa ayinomuqa phakathi amhlophe. Ngangifike ngithathe wena njalo nje mengiye khona ngalithola usizo ngiphume ngihambe ngikhala endleleni usizo ngalitholi ndawo. Ugula kuloko kuqhubekile nakho. Kwaqhubeka ugula kwami. Umyeni wami wangithatha wangisa komunye umama wayesangomeni abalozi. Wakhipha nezinto naye azingisizanga nemithi yakhe ayingisizanga. Futhi le mithi ngavele nje ngafikela na ukuthi ngingayithandi nanokuyisebenzisa kakhulu imithi yalesangoma. Wangithatha umyeni wami wangihambisa komunye umama owayengumthandazi. Lo mama ongumthandazi wathi hayi kufanele ngihlale kwakhe uzongisiza. Ngahamba ke ngayo kohlala ke emzini umuntu ke lapho ke. Isikhathi eside futhi nakhona ngingasizakali engiphuzisa imithi wayethi lo muthi wakhe uzifo zonke. Kepha lo muthi wakhe ungisizanga lutho ngaba wesi. Wayesethi mina ngiyacabanga ukuthi enifanele manje uvela uthole izimbuzi ezimbili. Wafika umnyeni wami wamtshela nangempela ke wayithenga lezo imbuzi ezinkulu ezimbili. Wathi kufanele ihlatshwe ngalelo langa ngahamba kwakhe ngase sengiyolungiselela lo mcimbi loyo walezo imbuzi. Ngempela ke lapho ke zahlatshwa lezi imbuzi zafika nabazalwane bafika. Umama lo wayesiyoni bafika nabazalwane bakhe ke bagida ke badla inyama. Mina ngagula ngaba wesi ngoba ngalendlela ukuthi nenyama leyo ngathi mina angifuni le nyama bahambe nayo yonke. Bahamba nayo ke bayithatha ke inyama leyo ngathi nje bathathe yonke into bahamba nayo. Ngagula emva kwaloko ngingase ngibuyela kwakhe umama lo ngayoqhubeka nalozifo zonke wakhe ke. Ngabona ukuthi ngicela ukuthi ngiphindele ekhaya ngcono ngiyofela ekhaya ngoba manje sengiyabona ukuthi sengiyafa. Ngcono ngiphindele ekhaya lami ngiyofela khona. Hayi ngagula ke bazalwane. Ngagula kakhulu. Ngalendlela ukuthi kwaze kwafika umuntu ebusuku abantu bebelele afike lo muntu. Athi kumina wena ugula impela mangase ufe ungamamukelile inkosi uJesu uzofuya esihogweni. Ha ngafike lokwesaba lapho ngangisaba nokufa futhi nako ngikwesaba ngendlela emangalisayo ngiyibona ukuthi ngiyafa. Ngiyakwesaba nokufa yonke nalomuntu okhulumayo ngiyamesaba futhi naye njalo nje ngokuhla sengibikela ukuthi sekuyahla uzofika lo muntu njalo uma efika nje sebelele bonke abantu mina ngilele ngidliwe ukufa. Athi ugula impela mangase nje wena ufe manje ngeke uzongibona uNkulunkulu. Ngangivuka ngibaleke ngiphumele eminyango ngivula icapha ngiyovule ngihambe esangweni ngivule esangweni ngiyobaleka emgaqweni ebusuku kulela umyeni wami avuka ahamba yongibamba ngibuyisele endlini. Njalo isiloku ingenza lento ngibaleka mayifika lo muntu ngibele ngibaleke ngiphume ngesango ngoba ngibalekela ukufa ngiyabona ukuthi nje impela ngiyafa mina. Ngangiphuma ngibaleke kanjalo bazalwane. Ngangilingisa abantu laba ukuthi masebegula kakhulu lapha ebhedlela baze bahenqelwe. Ngabona futhi ukuthi kanti lento eyenzeka kumina engangiyibona nami iyona lento eyenzeka kubantu mase bebona ukufa baze bawe nasembhedeni yasebhedlela bahenqelwe. Kwabanjalo bazalwane ngangisaba ngendlela emangasayo ngoba ngangingazi ukuthi ngiyonile nami uNkulunkulu kunezono zami ezikhona.
ngangifisa ukuthi nami uNkulunkulu angisize ngaze ngakhathalo ngacela ukufa manje ngaqala kathi inkosi yami ngicela ukuthi ungithathe ngoba sengikhathele sengigule kakhulu kodwa ngicela ukuthi ungenzele umusa ungithethelele nje izono zami bese ngiyafa. Nganginesihlobo sami ke intombazane ezalo udadewethu eyayisisindisiwe yona. Yezwa ukuthi ngigula kakhulu etshela abazalwane ukuthi abeze. Nangampela abazalwane beza ke bafika bezongifakazela ngenkosi uJesu. Ngababona abazalwane bebahle ngendlela emangalisayo. Ngathi mina baze babahle. Inkosi yavele yabenza bakhazimula. Ngabona nje abantu ukuthi mina ngiyaqala ukubona abantu abahle kanje. Bahloniphekile bahle. Hayi bafika bangifakazela ngenkosi uJesu bakhuluma oqala. Inhliziyo yami yaba nokujabula. Bakhuluma nabanye bakhuluma. Ngijabula kwakuthi abazindela ukusukuma ngibasukumise mina ngenhliziyo ethi hawu sukuma na ungitshele. Lezi indaba ezimnandi kangaka kodwa mina nje Nkosi yami kodwa mina nje uthi nami ngingasindiswa kanje kodwa mina okwami sekunzima ngoba sengiyafa kodwa ngicela inkosi uJesu nje mayithethele izono zami nje bese ke ngiyafa. Bafakaza abazalwane bafakaza base beyakhuleka base bengitshela ukuthi ke kunomzalwane okhona onesiphiwo uNkulunkulu uzomsusa lapha eGoli eze lapha eMlazi azokhulekela abantu abagulayo. Bangitshela nanokuthi uzofika nini ngeyikhathi zangabo 2 ngakusasa. Kodwa kwathi ekseni ke ngase ngivukela futhi esibhedlela ngoba nako lokho ngangikhutshwa into ebhlungu nomzimba engibuzwa empilweni yami. Kodwa kwenzeka isimangaliso ngalelo langa. Ngavele ngaduka, ngangakwazi esibhedlela. Ngoba sengathi ingqondo yami ithathiwe nje ngavele ngangakwazi esibhedlela ukuthi kuphi endaweni esengihambe kuyona kangaka. Isibhedlela esaziwa yiwo wonke umuntu ngisho nezingane ziyasazi. Ngavele ngaduka ngadlula nebhasi, ngehla kwenye indawo ngathwabaza, ngaze ngahlangana nomlungu ngabuza kuyena ukuthi kuphi esibhedlela. Wathi hayi usudlule kakhulu sekufanele manje ugibele. Hayi ngagibela ke ngaphinde ngadlula futhi nalo ibhasi eseliqonde khona isibhedlela ngadlula nalo. Ngehla kwezinye indawo bazalwane. Ngavele ngabona ukuthi kufanele ngivele ngigoduke. Ngabuza kubantu izitopi ke ngagibela ke ibhasi lami ngabuyela ekhaya. Ngase ngiyakhumbula ukuthi kambe abazalwane kuthiwe kukhona umzalwane ozofika. Ngase ethi mina sekokugcina lo Nkosi yami. Sekokugcina. Ngifuna ukuzama uJesu wabazalwane ngibothi yena uzongisiza ngoba ngangingayazi mina inkosi. Ngangithi mina uJesu wabazalwane ngifuna ukumbona ukuthi uzongisiza yini. Nangampela ngahamba ke ngaya wayezofikele ehholo. Ngaya ke ehholo lapho. Hayi kwathiwa akafiki ke ngegobodisa ke ngoba ngigula ngifa ngihlele esihlalweni ngangihlele nje ngemumva futhi. Kezwa ukuthi hayi ngizwa ngendlebe nje ukuthi usefikile ke. Wathandaza lo mzalwane wathi inkosi Jesu nampa abantwana bakho bayagula. Basize bathinte bonke baphile ngegama lakho Jesu. Bazalwane kwenzeka izimanga empilweni yami. Ngezwa isandla esikhulu esathi nje mba esifubeni ngawa nehlalo bazalwane ngawa phansi ngawa nehlalo kade ngihleli ngavele nje ngabona ngisengiwe esihlalweni. Ngangicabanga ukuthi kulo mzuzu sengiyafa vele. Ngalizwa izwi likhulume endlebeni zami lithi uJesu uyisiqalo, uJesu uyisiphetho. Lalisho lelizwi liphindelela into eyodwa. uJesu uyisiqalo, uJesu uyisiphetho. Kulo mzuzu ke mina ngangicabanga ukuthi nje sengigunyuluka umphefumulo wami ngoba kwangathi nawo ufuna ukuphuma. Makukho ngathi khona izinto engiyagunyuluka ngathi khona into ephumayo. Kwaba sengazathi nje ngiphuma umphefumulo wami uyaphuma kanti amadimoni lawo
ngangakona ukugula nje okujwayelekile kwakwamadimoni empilweni ayihlele empilweni abayifuna ukuhamba nami ngoba engibona ukuthi ngiyathwabaza emhlabeni angimazi umsindisi wami ngawa phansi ke bazalwane kanjalo ke ngalala ngathi ja ngezwa yonke into sengathi siphumile emzimbeni kwaphuma yonke into ngakuza ukuthi ukugula kuphumile manje ngasukuma lapho bazalwane ngigijima kanje eholo abazalwane bahlusa izihlalo kwenziwa yonke into kwasusa izihlalo ngagijima ngimemeza ngithi uJesu uyinkosi uJesu uyinkosi ngimzwile ethi yena uyisiqalo nesiphetho uJesu uyinkosi ngimemeza abazalwane bebuka bekubukelwa bazalwane kubukelwa mina ngathi nje inkosi yami angazi ishow enjani ngathi ngiyahlanya ishow yohlanya uthi uJesu uyisiqalo nesiphetho hayi abazalwane ke bangithatha bangisa phambili bathi angisho ke ukuthi ngizweni ngase ngiyasho ukuthi bazalwane mina ngifikela ngifile nje bengifile nje eqinisweni mina kade ngagula fanele ukuthi ngabe mina kade ngafa ngoba ngangigula futhi ngingafi futhi ngingasindi fanele ukuthi ngabe mina nje ngifile kodwa ngibonga inkosi uJesu bazalwane ngibonga uJesu inkosi yami ongenzela isimanga kule ndawo ngabonga abazalwane ngabatshela yonke into engizwile ukuthi inkosi yami ingenzeleni manje ngizathi ngiyazizwa ngiphilile ngangizacile sengize ngazaca ngingazizwa ukuthi ngiphilile manje ngambonga uNkulunkulu ngasho yonke into engizwile inkosi uJesu iyisho endlebeni zami ngafundiswa khona lapho ukukhuleka ngakhuleka ngabonga uNkulunkulu into engangiqala ngqa ukuyenza kwaba sengazathi kade ngiyisimungulu kwaba sengathi kade ngiyisithulu nendlebe zami ngazizwa ivuliwe ngezwe ngibhoboka ngathi inkosi uJesu khona into afika nje wayibhodloza ukuthi ene konke kwami yonke izinto zokuzwa nako konke nenhliziyo yami konke kwenzeke kuphiliswe ngaphiliswa abazalwane ngoba ngangakwazi kwakhuleka lokho kwakuthi noma ngithi ngiyakhuleka ngithi ngisho ubaba wethu osezulwini ngingakwazi ngihluleke endleleni ngingazi ngaze ngathi enenkosi yami kungcono ukuthi usale usungithatha kodwa ngicela ungithethelele izono zami ngiyambonga abazalwane kakhulu into isimangalise ngasenzelwa inkosi uJesu kwakunomama lapho wayevamise ukungisiza ezekhaya ngoba nganginengane encane ingane yami sengiyikhohliwe nje ihlala ino8 months ihlala ingane ize iwe khona lapho mayefika lo mama afike njalo angigezela umntwana amfide lo umama wakachamane naye lo mama usewahamba emhlabeni wayengisiza ngendlela emangalisayo lo mama mntwana kaNkulunkulu kwathi ngathi ngiphume eholo ke lapho ke sengisindile ngaqala kwakhe ngangena nezicapha kwakhe ngaqonqoza ngathi ngizobhodloza izicapha ngathi uJesu ngisizile wathuka naye esengibona ukuthi esengibona sengikhuluma kanje wavele wathuka ngambona ejapha ngathi mina uJesu ngisizile mzalwane ngiyaphila ngagida kwakhe ngathandaza khona lapho ngafakaza ngathi impela inkosi uJesu uyinkosi bazalwane nobaba wakhona lapho kulowo muzi kaChamane wayethukile bathuka abazalwane hayi ngathi ngisuka lapho ngaphuma kwakhe ngase sengiye ekhaya ke manje ngafike ngame esangweni nakhona angizange sengingene endlini ekhaya ngavele nje ngathi uJesu uyinkosi esangweni ngimemeza ngithi uJesu uyinkosi usindise mina inkosi uJesu ngikhuluma zonke izinto ngathi nguhlanye kaze ngangena endlini ke bazalwane ngesikhathi sengingene endlini ngiyabona wonke lamabhodlela emithi engangingasayazi ukuthi eyani ngangingasawazi okuphuza ngingasawazi ukuchatha nezinto ezibhenywa ngingasazazi ngakakhahlela yonke into namasosi lawa akwakushiswa khona impepho ngakakhahlela kwagcwala indlu ngakakhahlela yonke into
Ngaphumela nasemnyango ngabona neimpondo lezembuzi zayishayelelwe emnyango wasefront nawangemumva. Ngagxuma ngaza amandla okugxuma ngawathatha bazalwane. Ngagxuma impondo lezi zeimbuzi ngaphuma nazo ngagxuma ngayibamba kwadilika no cement. Ngabuyela nangale ngemumva ngayakogxuma futhi nakhona ngayidiliza lezi impondo. Ngathi yizo zonke izinto ezihluphayo lezi. Ngisengicishe ngafa. Sengicishe ngafa ukuthi uJesu wami ungisizile ngikhala nakhona lapho ngikhala bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Umyeni wami akakuthandanga lokho ukukhipha kweimpondo. Ngakhipha wahamba yokongiceba ekhaya. Wathi mina ngikhipha impondo zakhe kwazi kwadilika nomplastelo endlini yakhe. Uma naye waxakeka wangasho lutho ke wathi mina sengiyagula nje ngiyagula ngibonakala sengathi nengqondo ayisaphilile. Ngifakaza bazalwane ngezwe izinto eziningi zishintshile empilweni yami. Ngangijatshuliswa ukubona nje inyoni indiza ngidumisa uNkulunkulu ngibona umuntu ehamba ngidumisa uNkulunkulu ngibona izihlahla ziyinyakazela nje ngidumisa uNkulunkulu abasengathi emhlabeni ngiyaqala ukufika khona. Ngoba sengathi ngiyaqala ukubona emhlabeni ngathi bengivalele la kade ngivalele khona. Ngingaboni izinto zikaNkulunkulu zonke ngingaboni lutho ngivalelwe la kade ngivalelwa khona. Ngathi ngoba sengathi ngiyaqala ukuba semhlabeni. Futhi khona nenye into eyenzeka empilweni yami kwakuthi noma ngihamba ngibona inkosi uJesu engihola ngibone yena kuphela angazi ukuthi imigwaqo noma ngangiya nasesiphingo lapho angazi ukuthi imigwaqo ngangiyeqa kanjani ngoba ngangihamba mina ngilandela inkosi uJesu ngibona yona yodwa ngisho nabantu abangaziyo babeze bangithinte. Umuntu mhlambe wayabona ukuthi mhlambe ngiyamziba noma kanjani kanti nje ngibona leyo ngimbonayo phambi kwami. Kwenzeka lezo imanga nje empilweni yami bazalwane. Yonke into yami kwashintsha nje yonke into. Ngabona ukuthi kanti bengikuphi bengiphila kuphi sonke lesikhathi. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu owangisizayo. Nomama lo wakachamane wayengisiza naye wathanda ukuthi ahambe kwakumama nje wayifakela ivatho zakhe ekhonze esheshi. Wathi ucela ngihambe ngoba ubaba lo khulekelayo wayefikile nesiphiwo engakahambi. Hamba naye ke ngamhambisa khona. Ngabona naye nje uNkulunkulu ekhulekelwa ke yena ke. Ngabona nje ewaphansi naye lo mama wamukela inkosi uJesu. Wayekhala inyembezi wathi hawu inkosi ngicishe ngafa ngivathile. Cishe ngafa ngivathile. Wathi efika kwakhe wavele wayishisa ivatho. Wavele wayishisa ivatho. Emva kwaloko ke bazalwane ke ngahamba naye lo mama. Sahamba naye saya enkonzweni. Kwathi abazalwane ke banquma ke isikhathi sokuthi ngesikhathi esithile bacela kwenye indlu la kwakukhonzela khona abanye abazalwane. Bacela ukuthi singene khona sikhonze nathi ngesikhathi basivumela abazalwane ukuthi bona masebephumile thina bese siyangena ngezikhathi zabo 2 sebeqedile nabinkonzo. Ngathola ukuthi ke bazalwane ke lapho ke sengifika ngedwa. Abazalwane ngingasababoni kuyibona abanqumile ngajabula futhi nalabo benquma ukuthi kuzoqhutshekwa kukhonzwe. Kuzoqhutshekwa kukhonzwe ke lapho ke kulelo bandla lomzalwane endlini yabo. Kodwa ngangithi mengifika abazalwane ngingafici umuntu khona abazalwane bengekho. Ngifike ngikhale khona ngithandaze ngihlabelele ngenze yonke into ngikhale ngedwa ngithi inkosi ngingedwa manje kule ndawo ngizokwenza njani inkosi yami ngithandaze ngiphume ngihambe njalo mengiya akho umuntu abazalwane abafiki ngaze ngathi mina kanti kwenzakalani abazalwane yini kanti ibaphi ngoba ibona phela abanquma ukuthi sizela ngangifika naqala ngicela ukhiye ngihambe ngiyovula endlini yokukhonza. Kodwa bona bangafiki ngihlale njalo ngithemba ukuthi nabo bazofika bavele bangafiki
Bazalwane ngasindiswa ngesikhathi esibi, ngafana nomntwana ongathi uzaliwe wafelwa unina. Ngoba bazalwane ngangibadinga ngendlela emangalisayo, ngoba ibona babezongifundisa indlela yonke, bangifundise konke ezinye izinto ekufanele ukuthi ngizenze mangumntwana kaNkulunkulu ngisafika kanjena. Babezongicathulisa kahle kuko konke. Kodwa abazalwane kanti baxabene, kwaze kwafika omunye umzalwane ngabuza kuyena ukuthi kanti abazalwane baphi, ngoba ngiyafika zonke izinsuku abazalwane bekho. Wafika naye wangitshela ukuthi hayi abazalwane manje baxabene, ibandla lihlukene. Naye wayesaba ukungitshela ukuthi ibandla selihlukene. Wayesaba kodwa waqunga isibindi wangitshela. Ngakhala abazalwane ngathi kufiwe, ngathi hawu kanti nasebandleni likaNkulunkulu kwenzeka kanje. Nasebandleni kaNkulunkulu kanti kwenzeka kanjena. Abazalwane baba nokuxabana. Kuba nokuxabana okunje kanti ngakhala sengathi kufiwe. Yangikhalisa leyo nto bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke ke uNkulunkulu angikhombisa kona. Ngaze ngayeka ke nami ukuthi ngiye ebandleni ngoba akukho umuntu owayezongisiza. Ngepha umoya kaNkulunkulu wangisingatha, wangigona ngiyingane encane engazi lutho ekukholweni. Wangisingatha ngendlela emangalisayo. Inkosi uJesu wayefika ayibonakalise empilweni yami. Then mase ayibonakalisile akhulume izwi. Lelizwi leli mangithi ngiyavula eBhayibhelini ngilithole, ngangihlale ngiginqa ngikhala. Impilo yami ngakhala ngazi isikhathi esingakanani mhlangizelwe ngokusha. Ngakhala isikhathi eside bazalwana ngazi esingakanani isikhathi. Ngihlale ngikhala nje, inkosi uJesu ingifundisa, ngifunda konke. Kwathi ngelinye ilanga inkosi uJesu yaphinda ngabona umbono futhi. Ngayibona sengathi ngiguqile egcekeni. Engathi ngiyambona, ngambona futhi hayi ukuthi engathi ngiyambona. Evele esibhakabhakeni inkosi uJesu. Yathi kumina buka emva kwakho. Ngabuka emva kwami. Wathi buka kumina, ngabuka yena. Wathi kumina phenduka futhi ubuke emva kwakho. Ngabona imicibisholo eyisimangaliso engicibayo lemcibisholo. Yathi inkosi buka kumina, ngaphinde ngabuka eyona. Yathi buka emva kwakho. Ngabuka, ngabona imicibisholo iphuma kumina emhlane engangicitshwe ngayo. Iminingi lemcibisholo ngayibona iyogwaza izilwane eziyithunzela zahamba zabaleka zashona ebumnyameni. Yathi inkosi khuleke njalo ungaphezi, unamathele ekukhulekeni. Khuleke njalo ungaphezi, unamathele ekukhulekweni. Kwaze kwaba sengathi nje ikhethini seliyavaleka elokeshilo lawo mazwi, eshilo lawo mazwi ethi ngikhuleke njalo ungaphezi, nginamathele ekukhulekeni, kwaze kwavaleka ezulwini. Wahamba nami inkosi uJesu bazalwane engibonisa, engifundisa kanjalo, engikhulisa. Maye ekhuluma into ngithi ngivula iBhayibheli ngifice. Ngoba wathi kumina eyibonakalisa futhi. Babusisiwe bayiphambeko zabo ithethelelwe. Ngathi ngithi ngivule eBhayibhelini nansi lento nanti lelizwi. Ngakhala ngaginqika phansi. Kwalona lele nalo elesambulo. La inkosi uJesu ingitshela endlebeni zami ithi uyisiqalo nesiphetho, ngalibona kuyisambulo, ngasakazeka phansi. Ngathi mina hawu kanti iBhayibheli linto ephilayo kanje. Enhlizweni yami bazalwane ngamangala kakhulu ngayo yonke into nje, ngimangala. Bazalwane ngendlela inkosi yangifundisa ngayo nomoya kaNkulunkulu wangisiza ngayo, azange uzungishiya umoya kaNkulunkulu. Ngafundiswa uyena konke. Kwathi ngelinye ilanga ngihleli ngedwa bazalwane, kungekho mzalwane ongitshelile, ngekho umuntu ongitshelile. Kwaba sengathi nje khona umuntu ongibambe la emva komqala. Ngahamba ngivulisa yonke into endlini. Wangivulisa ama-drawer wathi vula la. Yini le? Ngangikhala ke nangaleso sikhathi ngathi mina ama-makeup lawo, ama-makeup khona engiwathengile engakawasebenzisa kwathiwa khipha lento.
ngayikhipha wangivulisa iwardrobe kwathiwa yini le hayi amathawula lawa nezikipa ngakutshotsha emsebenzini ngikhala ngaqala manje ngakhala ngoba ngiyizwa nje ukuthi khona nje umuntu ongibambile la esemqaleni wangishonisa ekitchen wathi vula la ngavula emakhabetheni wathi yini le ngathi mina izitsha lezi zitsha zafika kanjani la ngathi mina Nkosi yami kade ngiyithatha kumzalwane wangibambela zona zidayiswa umuntu nami ngase ngiyayikhokhela lezi wathi khipha yonke lento ngoba naye wayethathile umzalwane umama lo engimsho ukuthi wasindiswa naye wangibambela zona ke ngase ngiyayikhokhela lezo zitsha ngahamba ngafike ngamtshela ukuthi mina imzalwane umoya kaNkuluNkulu ungikhiphisile izitsha lezi zitsha ziyisima kanjani lezi zitsha ingathi izitsha zokwebiwa lezi umoya kaNkuluNkulu ushilo wavele wahleka ke lo mzalwane ngoba wayazi naye ukuthi izitsha lezo wayeyithenge eseleni ngahamba kanjalo ke bazalwane nenkosi yami uJesu akakaza ngiphoxe sengineminyaka ewu70 akakaza ngiphoxe futhi angikaze ngifise ukubuyela emuva ngithi ngeke ngisayikhona inkosi ngoba uloko engiqhubekisile endleleni angifisi ukubuyela emuva futhi ngeke angisoze ngabuyela emuva ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo bazalwane inkosi uJesu uyaphila inkosi ephilayo uNkulunkulu wethu uyaphila bazalwane uNkulunkulu yena yedwa Jehova igama lakhe osenzele indlela ukuthi sikwazi ukuthi sidlule size kuyena ngegazi lenkosi yethu uJesu bazalwane kwathi noma iBhayibheli sengiqala ngisengilifunda ngoba khona izinto eziningi ngathi mina inkosi yami bengingazi lutho kanje esefakaza izwi likaNkuluNkulu lingifakazela manje ukuthi ngempela ingubo yomshado into ekhona amaningi amavesi engawafunda uMateyu 22 nawo futhi ngawufunda wangitshela ngendodana yenkosi eyenzela umshado kwatholakala umuntu ongayimbethi ingubo yomshado wathatha lo muntu kwathiwa mngani ungene kanjani ungayimbethi ingubo yomshado walahlelwa ngaphandle esihogweni ngaphinda futhi ngathola nalelizwi encwadini yesambulo lele lithi inkosi yayisithi kimi lobu ukuthi babusisiwe abamenyelwe esidlweni somshado wewundlu yayisithi kimi lawo amazwi aqinisileyo kaNkuluNkulu izwi kaNkuluNkulu lelo engalithola sengifunda izwi kaNkuluNkulu sengilifunda kwisambulo 19 verse 9 ngafunda wonke lamazwi nesambulo ngasifunda khona nala khona kwincwadi nesambulo chapter 3 verse 17 kuya 18 lele lithi ngokuba uthi ngicebile kangiswele lutho kanti ngawazi ukuthi ngolusizi nokuhawukelwa nompofu nophuthekayo nohambaze ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe kungabonakala ihlazo lobuze bakho nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ukuba ubone ngangingaboni bazalwane ngangiyimpuphu ukuthi ngingaboni lutho ngingazi lutho ngiyisithulu ngiyisimungulu kodwa inkosi uJesu yafika yangisindisa maningi amazwi ke engawafunda angibusisa kakhulu ngoba nalo lele lika Mateyu 11 verse 28 kuya 31 lele lithi zanini kimi nanonke ngabona ukuthi bengisindwa ngabona ukuthi bengisindwa ngempela bengisindwa umthwalo ngisindwa kusukele ekusindisweni kwami ke kanjalo bazalwane ngazi ngezwe umphefumulo wami ukukhululekile ngezwe lento ekade yisisindo empilweni yami ingasekho sengikhululekile ngijabula empilweni yami ngaze ngahamba ngifakazela abantu yonke indawo ukuthi uJesu uyinkosi bazalwane
Kathenga umbhobho ngahambe ngikhuluma ngombhobho ngifakaza. Abantu baye bathi enike uma usindisiwe umuntu uma esanda ukusindisa uyahlanya. Babebona ukuthi nje ngiyahlanya. Kafakazela nomunye umama owaye umakhelwane wami. Wayekhonza inkonzweni yamaRoma. Ngamfakazela lo mama lo. Kodwa ukugcina kwakhe wagcina emamukela inkosi uJesu ukuthi abe inkosi yakhe nomsindisi. Wabuya waza kumina athi ngicishe ngafa ngafela ebumnyameni. Kade ngisonto iminyaka mina ngiuqeqwe lika mama wasemaRomeni. Wasindiswa lo muntu wasindiswa lo mama wahamba bazalwane emhlabeni esesindisiwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngeyimanga nezimangaliso angenzela zona. Ngiyabonga bazalwane ukuthi nangelinye ilanga uNkulunkulu uzongipha ithuba ngiphinde futhi ngilethe nokunye ngoba kuningi kakhulu. Ngiyachichima izinto inkosi uJesu angenzele zona endleleni. Mangase ngingazisho lezi zonke lezi zinto ngihambe nazo lezi zinto ngize ngidlule emhlabeni ngingaba necala uNkulunkulu. Ngiyabonga ke bazalwane. Ngibonga kakhulu. Ngicela ukukhuleka. Baba wethu namandla wonke nonguyise wenkosi yethu uJesu. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ngesihawu osenzele sona emhlabeni. Ukuthi inkosi yethu uJesu uyehlise bawethu ongcwele ize emhlabeni inyama. Kutholakala igazi layo ukuthi thina simbathiswe sihlanzwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba ngiyabonga uNkulunkulu wami. Ngabe ngafele bomnyameni inkosi yami ngingakwazi. Ngiyaphinda baba wethu ongcwele ukukubonga. Ngibonga ngendlela emangalisayo ukuthi inkosi yami ngingafi. Ungisize wafika inkosi yami ngesikhathi. Impilo yami inkosi yami isilengele kufeni. Wafika wangihlenga. Ngiyabonga baba wethu ongcwele uyinkosi enhle unguJehova igama lakho. Baba wethu ongcwele uyidwala lensindiso yethu. Uyikho konke kuthina uNkulunkulu ongenasici. uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga baba wethu ongcwele sibonga kakhulu inkosi yami. Namanje ngiyabonga baba ngibonga uzubuye Nkosi Jesu. Amen.